Siyambonga kakhulu for his wonderful presence. Ukuthi empilweni yekhola nabazana empilweni yomzalwane ahlale akhe. iBhayibheli elikhulu lithi imizimba yethu iyikhaya lakhe lokuhlala. Nisesontweni? Yeah, imizimba yethu ilithempeli lakhe. That the word temple means a place of worship. Shuthi umoya ngcwele uministerisha lawo. Khonza lapha empilweni zethu thina sikhonza kuma auditorium yene yakhe. Ne temple ne synagogue. Sika moya ngcwele it's your body. As I preach uhlelo kuwena uyena lo khonzayo la kuwe. That's why you feel joy, you feel like pressing on. You feel like uzwa njalo ukuthi intokozo uzwa ukuthi iqhubeka uzwa kukhona into ethi kuwena iyamthanda uJesu kube khona into ethi kuwena I will never give up kube khona into ethi kuyena ngingaphezulu kwabanqobi madibonge igama lenkosi siyahlonipha kakhulu moya ngcwele ngicela ibandla lonke nge-due respect lime ngenyalo mshaya izandla phezu kwamakhanda and give him praise and give him glory. Thank you, Jesus. Hallelujah. Sibingelela umama umpostoli umbuyazi egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Sibingelele umfundisi oKatsheni umama. Umfundisi oxolo uzosijoyina ngekho late. Sibingelele obaba bonke. Babhlomoka chairperson wethu la localini sibingelele obaba. Sibingelele omama. Intombi nensizwa ogogozi abantwana bethu abancane. It's good to see them always coming to pray. Ukuthi emnanje okuthandaza nezingane zethu they are so much observant. Abanye bayasilungisela masisilapha ekhaya uKhisimusi. Bathi loke wenza kanje. Ubonta kanti kuyakhonza umthethweni. Amen. Yes, nomprofeti onzima lapha ekhaya ubathandazela bonke ababeke izandla one by one. Amen. Sewaze wethiwa igama uthi ingciko. So but uyithola phi yonke lento if it is not in the house of the Lord. Yeah, bringing your child to church, you don't know the investment you do. Bringing your child to church, you don't know what are you doing. Awazi manje. How many of you namhlanje akabaka abafakazi bethe ngibonga ugogo owayengidonsa ethi angesontweni. Use we blind stage. But ugogo wafaka investment. Namhlanje you are such a powerful person because of that background. So kungabi ne breakdown. Mawuse kuwena osungena estageni sokuba umzali yenza le yanto eyenzwa abazali yakuphumelelisa. Do it doubled. Yeah, and bring your child to church. Kungabi into ebhlungu ukuletha ingane esontweni. Malibonge igama lenkosi. Sesisho ukuthi ngisho abasindisiwe abashadile ithwale ngesisu mawusakhulelwe. Thwale ngesisu ingane uyilethe esontweni. Because ingane yaminister uJohn wabhabhatisa sesiswini. Yeah, umuntu deep. Umuntu deep akuyona into ecabangayo. Yo umuntu deep. So ngakho ngithi sihlale sisho sithi umuntu ngisho ngithi 95% because I'm a human being. Umuntu 95% spiritual bese ba 5% physical. Ngisho ngoba ngumuntu okwami lokho. Maybe ngelilanga uyongizwa ngithi 97% ngoba khona ubunye bese ngubonile. Ngelilanga uyozwa ngithi 98. Futhi ungathi wrong muhla nomunye ethi 99%, 1% physical. Because we are more spiritual. Amen. Oh, amen. Futhi uma ngakhuluma language yangampela, we are 100% spiritual. Amen. Nikhona bathandaka. Yeah, we are 100% spiritual. Ukuthi nje sisemzimbeni nikhona nibazana. I think that is a correct term. Amen. Yeah, I think this one is the correct term. We are 100% spiritual. Malibonge igama lenkosi. So ungathi ingane, ungathi usesiswini. Uyabona nje uma ungenza kanje, ngikhona nibathandaka. Yeah, so the Lord is so wonderful. It's good to see abantwana besenkozweni. My uncle lento ngishiso ukufaka istamp enganeni. You don't know the ministry of children is part of the greatest ministry ever. Ngiyenthandaza ukuthi kulonyaka I want to fulfill my calling, my dream.
ukuthi ngibe yipart ka Sunday school at times khonze nabo maybe sengithandazele abazana abangimanagele idiary ukuthi bangangixovi kakhulu ize kufike ngivala amehlo esontweni kodwa nje to have time with them even ngibe ngiqale from Sunday school and praise God and worship with them khonze nabo these souls are beautiful and these are blank papers amaphepha angakabhali lutho amhlophe noma yini ongayibhala sokuba sekubhaliwe njalo manje enemy busy iphethe udaka na yonke into engcolile ifuna ukubhala kuqala singakabhali thina awu amen bese uthi njalo sibe nalento ekuthiwa ukulandelela ngemuva into isiyenzekile kuthiwa yini konje yeah thothi silandelela ngemuva into isiyenzekile si react bengifuna lokho nikhona nibazalwane yeah thothi siya react njalo but let the enemy chase us ngoba we are forward engane zethu we are feeding them the word of God we are teaching them to pray we are enemy fica ba established the word of God li center yomgogodla wabo they love Jesus Apostle Paulos njengoba nimbona namhlanje uthi njalo uTimotheo njengoba nimbona namhlanje uthi Paul ekhuluma ngoTimothy ekhuluma iprofile yakhe uthi kusukela emntwaneni uthi wazi imibhalo engcwele I was so challenged kusukela emntwaneni kuthiwa wayinogogo lapha kuthiwa uLouis why sharp in teaching of the word emva lokho uma wakhe angazi uba no Eunice bani ngixova ukuthi amagama apho kodwa nomama wakhe lo mfana ubephuma kwi background ye family be careful ngokukhulisa ingane ngeso amen yazala the next Paul Paul mayisehamba washiya i18 kuTimotheo uyena phela umbize ngomntanami wamendosa wakhuluma wathi batreat kanje abacebule batreat kanje abantu no Titus bebekhona but uTimothy bemkhuluma njengomuntu amzalayo spiritual amen so but look at Tracer le entity Pumabi come from a good background of the word of God so ingane zethu they are so advantageous ukuthi izalo abazala abakholwayo siyacelana bazalwane singabi careless I wish leto bengangithathela yona bangifakele yona iyodwa ingahlangani lutho and tell the whole world how I wish ukuthi bangithathele le part bayihambise yona iyodwa let us concentrate enganeni and invest the word of God kubantwana praying for them only ukubathandazela is not the only thing that we can do asibathandazele and siphinde siba asharishe sibayise enkulunkulu to pray for themselves amen ungathi ngiyayikhulekela izingane zakho zifundise nazo ukuyithandazela nikhona yini bazalwane ningathi bancane ngiyaphinda akuqaqwe lento okonje vele ngizokhuluma ngiyabona sengishumayela nje konje vele ngizokhuluma ngama strongholds kakhulukazi engqondo akuqaqwe lento khona isystem fanele ilungiswe imindset kubazalwane ayikho into encane ayikho there's nothing like that ungathi edube ingcengce lo muntu esancela idube akulume useyazi enga useyazi ezinye izinto the only thing that ongayazi izwi lenkosi likhuluma izwi kwakhe noma engaka understand ungalalela musunana ukulinda education uthi ingane izokwazi ukufunda kuma isuthi ya understand izwi uyabona izwi lelethiwa irema word nikhona nibazalwana mase bakhona ilogos word nikhona bathandakayo irema word is a spoken word speak the word of God upon your child khuluma izwi call John chapter 3:16 the salvation of his or her soul speak that life phezukwakhe enkathi ukhuluma iyanamathela lento nikhona bathandekayo minister to your own child love children protect them by taking them to Jesus and love your own blessed abantwana somebody say amen ashayile uJesu izandla ezimfanele in my last minutes because sengiqalile ukuministerish already let us open the book of 2 Corinthians chapter number 10 we shall start from verses number 3 and 4 sifunde incwadi yesibili yabaseKorinte sizofundani isahloko sesine isahloko seshumi siqale lapha endimaneni yesine no yesithathu siyalakanyise ndawonye nendimana yesine malibonge igama lenkosi
Read. Ngokuba noma sihamba sisenyameni ngasili ngokwenyama. Ngokuba noma sihamba sisenyameni aswili ngokwenyama. Yes, come. Ngokuba izikhali zethu zokulwa ngasizo ezenyama. Kodwa ngaye uNkulunkulu zinamandla okubhidliza izinqaba sichitha isizindlo. Cela ungifakela isilungu. My good God. We are no, ngicela ungifakela ilocus. Yes. For though namhlanje TV. For though we walk in the flesh, noma sihamba sise enyameni, we do not war according to the flesh. And somebody say war. Somebody say war. Noma sisenyameni kasilwi ngokwenyama. Sishila izolo sathi alimangi iBhayibheli kula kasilwi. Lisho kodwa ukuthi indlela esilwa ngayo asilwi njengezwe. Angithi bathandeka. But in reality siyalwa. Angithi bathandeka. Ishilo ngathi wena we all in one, we combo. Umntwana kaNkulunkulu sindisiwe indlalifa, ukhanya kwezwe, usawuti omhlaba. Sasho sathi uyinsimi kaSomandla. Wisizwe esikhethiwe, isizwe esinqwele. Ziningi iBhayibheli kubize ngaso, angithi? Phakathi kokunye uyibani. Sengishilo ukuthi indlalifa. Ngase ngiphinde ngifaka abathandekayo. Sathi enye into iBhayibheli elichaza ngayo futhi uyisosha. Amen. Yeah, usembuthweni uyisosha lempi. Noma ke sisenyameni kodwa asilwe ngenyama. Mase lithini ke iBhayibheli elilandela the next verse. For the weapons of our warfare. Somebody say weapons. Ashon soka sithi izikhali. This time iBhayibheli alikhulumi ngesikhali. Uncwadi ka Efesu ikhulumile 6 yathi hloma kuthiwa izikhali, weapons, kwafakwa S. Malibonge igama lenkosi. Yeah, so ke njoba phela ningakhohlwa ukuthi leti isuka phi esikhuluma ngayo. Isuka with theme engisebenza ngayo, more special this week ka power and importance of prayer and fasting. So now bathandekayo, iBhayibheli lithi izikhali zenu. Prayer, fasting and prayer enye ama strong weapons. Nazi ikhali ayifani lapha. Khona ikhali is dangerous kancane, dangerous kakhulu. Ziya ngokuya ngoqina ke. Kodwa prayer and fasting is one of the most dangerous weapons zakwi kingdom. Anikho. Ekuzothandaza vele namhlanje. It's one of the most dangerous weapons our kingdom, fasting and prayer. Ingakho ke lithi iBhayibheli azikho canal, makuthiwa canal shuthi akuzona ikhali zethu zenyama. Lwaselilwa thina abantu badonsa ocelemba, badonsa ibhamu, badonsa whatsoever ngicela ungayibali into zabo. Badonsa lokho nalokho engikwaziyo nengakwazi. Kodwa thina mase siyolwa singena kwelika moya. Sidonsa umthandazo, sidonsa uzila ukudla. Ngoba lama examples bengizowenza sesithandaza ukuthi ngicela uqala ngawo to boost up your faith. Enye inkosi yakwaHlathi so one of the king engihloniphayo cishe amanye amakhosi engawabona ethanda uJesu like nobody's business. I've never seen a king loving Jesus like that king. So undaba ezitha ushare testimony yakhe kungena the intruder igebengu zingena ngani mokusemzini wakhe noma kwakuphi but isitori sakhona sisound ngathi wakusekhaya. Then izamdonsela isibhamu
zamkhomba mayiquha unabafana bamkhomba ngesibhamu. Hey kodwa nithule yazi like. Then uNdabezitha avela abakhombe ngomunwe. Athi ngegama likaJesu. Anikho nhlobo esontweni. Listen, angisho theory. Angisho theory kuba kuyena umuntu omkhulu ngabe ngisho enye into ukuthi umthandazo wami uyothi one day lo nyaka ngapheli sisalute eNdabezitha and come to this church. Manje ngiyazi uyangilandela mhlawumbe uyangibona nje. Sekuyisimemo ke sawuphuma uformal wakho. Listen bathandeka. Listen. Wabakhomba ngomuno wathi in Jesus name. Abafana bathi spamo wathi na Jesus. Kwasho ukuthi ikhala ilingani. Noma sisanyameni asilwe ngenyama. Manje bese kufanele kushiyane ke uhlobo lwekhala. Ezenyama nekamoya. Ubaba wabalance passage ngesikamoya. Abafana bama ngesikenyama. But sathe senyama hayi sekusuka kwabizwa esikhulu igama. But sathi spam lutho. Bamkhombe so sathi spam lutho namhlanje. Inamandla lento ebizwayo. Nithuleleni ngishumayela. Nicabanga ukuthi create story. Oh. Yosithola ngomnikazi waso. I think ukhona inkonzo I testify kuyo. Share this testimony. Mangeyona inkonzo esentabeni. I don't know noma kusukuyintshukumo. But you may trace, you'll find this testimony. Sathi spam. Ngoba siyakwazi ukunqaba masibizwe kahle igama. Sathi spam ngisaluthile. Kodwa nikhona nibazalwane. Sathi spam uthi angisebenza kanjani umaster ephambi kwami. Ayibabona bafana hey walakathe in the name kodwa bafethi noma sisenyameni kodwa asile ngenyama. Omunye wezozama ayolanda isibhamu sakhe shalofu nini khona ngoba isibhamu first chance okukhomba eqala uyena owinile. Manje awukwazi ukuncika kulo yonto. Angisho ukuthi wrong ngithi awukwazi ukuncika kuyona ngoba osikhiphe eqala uyena osenqobile. Nikhona nibathandekayo. Kodwa igama likaJesu ngishizitha iqhamuke eqala. Nisho lingaqhamuka late. Awukwazi nithule esontweni yazi madoda kithi. Lalela uMoses noAaron bayiphosa late induku sebeyiphosa eqala la. Kwasho noma late namandla okugwinya ezinye ilonke. Sathi spam. Asabathe. Hayi babona bafanda ngathi ngaphekwa amandla baphuma babaleka. Mase bengaphandle kweterritory yakhe. Saqhuma isibhamu. uNkulunkulu wenzelezwe ukuthi besebenza bengakhonzwe ngethoyikani. Saqhuma isibhamu. Kodwa ukube benza imistake babuya bangena la egcekeni sathi ngiyakuthandazela namhlanje ngegama likaJesu. Ngithandaza ukuthi uNkulunkulu ahlomise ngezikhali zikamoya ezizoba namandla okudiliza inqabe. Inkosi ngasilekelela sazi ukuthi inamandla kangakanani into esiyiphethe. Ngeke sidlala abathakathi kube lula kanje. Ngeke sidlala abathakathi kalula nje. Noma sisenyameni kodwa ke asilwe ngenyama. Nizwe lento kade ngisho manje. Noma sisenyameni asilwe ngenyama. Masithi iBhayibheli for the weapons of our warfare. Ikhali zethu zokulwa are not carnal, but mighty in God. Somebody say amen. Lithi mighty in God. Into yokuqala ngifuna ngibambele zona ngezikhali zethu ukuthi zinamandla kodwa kuNkulunkulu phela. Awu amen bathandekayo. Yeah. Ma akusona isikhala akuyonto ongayithemba nje uhamba wedwa le. Nikhona bathandekayo. Yeah, akuyonto ongayithemba uhamba wedwa. Mighty in God for pulling down strongholds. Somebody say amen. Ngifakela ke NLT konke engifunayo ayishilo. Fakela ke NLT. We are God's no. Peter We use God's mighty weapons
Somebody say amen. We use God's mighty weapons. iBhayibheli maliveza izikhali zethu kuthiwa izikhali zikaNkulunkulu ezinamandla. Yini sizila ukudla sithandaze sisuke sihloma izikhali zikaNkulunkulu ezinamandla. Ngeke hlomuka ngiyanishumayeza ngiyaniswa. Ngeke hlomuka kuthiwa izikhali zikaNkulunkulu ezinamandla. Leli igama elithi ezinamandla i-comparison. Lethi izikhali ezinamandla ukuqhathanisa lo. Anikho ndlo. Ngeke kuthiwe into inamandla kungeke eqhathaniswa nayo. Oh my God, amen. Yeah, wabona la kufakiwe esikalwini nanikho. Kutestiwe kwatestwa lesi kwathiwa suka. Kwatestwa lesi kwathiwa sisebenzi lesi. Kwathiwa lesi kwathiwa sinamandla. Kwatestwa lesi kwathiwa sinamandla. Kwasekuthathwa lesi. Kwasethiwa nasi sinamandla. Ngoba ubona sinikwa lezi zikhali zitestiwe zinyo zatshinga eceleni. Kwathiwa qhamuka nalesi ngeke alunge. Oyovela nalesi ngeke alunge. Nasi siapproviwe esulwini. Bazalwane, uma into ke approve uNkulunkulu, wokwazi ukuthi loyo nto injalo. God's mighty weapon. Lithi Bible, not worldly weapons. We use God's mighty weapons, not worldly weapons. Sisebenzisa izikhali zikaNkulunkulu ezinamandla, hayi izikhali zezwe. Ushilo umoya ngcolo ushilo izolo wathi ungalu nje ngezwe. Lalela to what? To knock down the strongholds. Somebody say amen. To knock down the strongholds of human reasoning and to destroy false arguments. But don't worry about that one. To knock down the strongholds. Mfuna sibuke very close as strongholds, then we pray. Sishilo uma kukhulunywa ngestronghold bazalwane ngesizulu sakhe sisebenzinqaba kushiwo indawo ebiyelwe yavalelwa kwathenjwa ukuthi ayikho into eyokwazi ukuphuma ngendlela evalwe ngayo. It's a fortified place. Makuthiwa indawo efortified indawo ebiyelwe inqaba, indawo evalelwe othi uma uvalele kuyo kuthenjwe ukuthi angeke ube lula for your life ukuphuma. Makukhulunywa ngestronghold kukhulunywa ukuthiwa mawubanjwe ufakwa la uvalwa. Umuntu okuvalele lapho engayele eCape Town uyokufica ulapho. Akufanele bafowethu nisho amen omncane ngoba into asoyithandaza namhlanje kufanele umkhathu asina choice. Yabona namhlanje ngishilo ngathi from yesterday to today sibheke iqhwakha ngoba fanele we must face the giants. Listen, a stronghold indawo othi uma uvalele kuyona kwabiyelwa kwalokho corners of all corners kuthiwa lo engaphunyuka kuyo yonke indawo kodwa not la. Lithi iBhayibheli kodwa izikhali zethu zokulwa zinamandla ngoNkulunkulu wethu ukudiliza. Leli lithi knock. Lela gama lika knock musana ukucabanga umuntu ongqongqozana ngicabanga umuntu ozongena endlini. Othi that is not that knock. Leya knock, imagine umuntu ophethe isando esikhulu. Kodwa nikhona nibathanda. Ngoba into esiyenza masithandaza sisila ukudla. Sisuke singasonti. Kodwa sisuke siphethe ihammer of the word of God. Sinokha ama-strongholds. I feel Jesus in this place. Listen, church, listen. Uyabona njengoba
uma ibandla lithandaza lizila ukudla usuke uphethe isando sezwi likaNkulunkulu to knock down the strongholds. Ayikho into ezosalimile nje ubuthandaza. Ayikho. Lalela awukushuthele wena kwelikamoya. Kwelikamoya umiso. Uyabona ushaya ngehema okuyizwi. Ushaya izinto uSathana athi. Uyabona njengoba ngivalela akekho lophuma lapho. Kodwa ashepanda losko. Alisho iBhayibheli to knock. Somuka abafowethu khona othisha nje la endlini. Lithi to knock down. This is not just an ordinary knock. Akuyona nje knock le is to knock down. Leli gama lika knock down uthi ukushaya kuwe. Masile ukudla sithandaza sisuke siyisinqaba. Uyabona namhlanje nizoshaya phansi into ebamba impilo yakho asishayeli inyakaza ukuthi iwe. Knocking down. Sigotshwe uNkulunkulu to knock down. Nithule. Sigotshwe uNkulunkulu to knock down. Mfakela i-amplified version. The weapons of our warfare are not physical weapons of the flesh and blood. Our weapons are divinely powerful. Somebody say amen. Uyabona makuthiwa into divinely noma kuthiwa divine kusho ukuthi leyo nto is supernatural. I don't have a church. Masikhuluma ngegama elithi divine kusho ukuthi into esupernatural ingaphekwe emvelo. Manje ke akusho ukuthi powerful la kuthiwa divinely powerful. Ngiyavuma zikhona into einamandla kodwa lesiphethe inamandla phekwe into einamandla. Ngoba basala masidila nama strongholds sisuke sidila namandla. Sidila nani bathandekayo? Khulumani phela sidila nani? Bazalwane, uma impilo yakho uSathane efuna ukuyilokha, akayilokhi ngento ebuthaka, uyilokha ngamandla. Futhi umuntu ubanjwa amandla athile ukuba angakwazi ukwenza into afuna ukuyenza. Manje mayisekhulelwa kufanele kube kuza amandla, anamandla. Ukunamandla ambambile. Hayi bafethu hayi ngizoya kwendawo vele amabandla onke ama branches ayathandaza bafethu ngizovela ngiphume ngiyothandaza eBheni khona nibathandeka. Listen. Uma uSathane ebamba umuntu umbamba ngamandla athile. Yeah. Kunamandla athile nje avala kuvalela impilo yomuntu. Manje ukuze lamandla agudluke kusuke kufuneka amandla. Anamandla. Ukunamandla. Abambelo. Fanele kushiyana amandla manje. Uma ungaletha lo mntwana omncane lo ophuza amanzi ngimsukumise nalo bobabili bese ngithi lo akaqukule lo struggle yazi inkinga yini amandla ngithi lo akaqukule lo struggle ngisho kumsusa phansi akaza thokama bese ngivele ngithatha noma eyodwa noma nangu uthuthuke emuva ngithi akaqukule lengane uzozehleka yazi ngihlanganise inda ngiqale ngaqhatha amandla alingana namanye kwangenzeka ani control ngabonto hayi lento ngathi ayisebenzi ngase ngiyofuna amandla anamandla kunamandla avela ibamba kalula lento ayiphakamisa lalela masithandaza silukudla suke siyolanda amandla anamandla phekwa amandla ukuze izinto ziwe we are able to knock down. Ngizobe sengisetha istate sakho sengqondo kuzobe sekuyathandazeka emva kalokho
ngoba fanele ngisethe istage. Ngoba yabo manje ngiyazi ngikhuluma nawe uyangizwa. Thank you for receiving the word. Kodwa nangu umuntu ofanele simsebenze. Ngoba fanele sithandaze sishumayele bese sifaka ku reality. Mase sifuthi ibe real fanele sisethele. Ozala lapha mashaka, ozala lapha isithanda sami. Ozala lapha Ntuthuko usengizengaza wasibone. Wenze lutho. Untuthuke niyazi ukuthi ngamqula lo mntwana. Ngiqinisile? Ngamqula. Ngiqinisile? Ayisho. Kalula nje. Untuthuke ngamqula la. Manje uthi ngintshente ningayazi. Niyazi lo. Konje ubani igama lakhe? Ngoba uLwandisa. Nawu uLwandisa usinda kanjani? Do you know why you are beginning to keep quiet and say, niyamazi noLwandisa usinda kanjani? Abantu abaningi bahlulekile ukuqula. Ngiyakutshela, musu ukubuka ngeheight ubukele ngeke. Do you know what is happening to you now? Uphi lo bethi ngamqulu? Niya ngokuthula kancane. Yazini nibamba imessage entsha izo delete into ekade nine show yayo. Wena ubula umyalezo. Yathi yenzeka manje. Phathi ka. Nizwa ngami manje. Benisho nibuze eqaleni ngathi engamqula lo. Ngathi ne yes. Ngathi engamqula ngathi sho. Ngase ngichaza lo. Ngathi lo usinda kabi bazamile abantu bahlulekile. Angikaze nibone nithatha imessage. Emva kwalokho ngawuzwa amen wena ushona phansi manje niqala ukuthi hayibo ni busy manje niya shifta kule ya message kalo equla lo seniqoqekeleka kulomyalezo wami omusha namhlanje ngizo destroy ama strongholds engqondo because awuhluleki ngoba uhluleka so destroy ama arguments and reasonings. Ufuna ubone la ukuthi yini destroyer lithi si destroyer the reasoning and arguments. Two strongholds in reasoning. Hamba kulekhuzana, hamba ilokhuzana. Divinely powerful for destruction. Yes, fortress of fortress. Angicela ungibuyela lekelela ngifuna ilokhuza. Yes, not. Lalela. To knock down the strongholds of human reasoning. Not human power, lokhuza. Reasoning. She's strongholds la. We are pulling down the strongholds here. Lalela. Reasoning and to destroy false arguments. Shuthi ilana la. Umi sithi asikhandi qaba sikhanda la. Bonani mana sithanda sami ngakhathi. Bonani ulomfana uNtuthuko. Ngizama ukwenza uNtuthuko nje kube njengani ngiyazi yena bengekho lapho nane futhi nana nikho ngizama nje ukuthi buka uNtuthuko namanje umi phambi kwento kwengane angayiqulu kodwa into esimlokhile manje ulokho ukuthi uzwe ukuthi uyasinda militse. This is what the enemy is doing. Devil will visit your mind and tell you lalela ungazuzo zame ngeke ulunge kwazama abanye bahluleka lalela nawe uzojoyina bona lalela ke buka nayi order bazothini laba usuthi uyayiqukula vele ingaqukuleki usuthe ungayiqukula vele uyeke amela kodwa nepower phela lo uNkulunkulu umenzwa amandla onke athi kodwa bafowethu usakhi wena lokhuza Ntuthuko ungamqulu umntwana athi uSuntuthuko ayi iproblem yami iwani ukuthi ngizwe into ethi akaquleke uke wangizama yini cha uke wamqula yini cha kodwa kune message ekhuluma engqondweni yami
and I cannot make it. I cannot make it. Namhlanje ngigcotshiwe. Ngigcotshwe ezulwini. Isondiliza inqaba. Esithi you cannot make it. Jonathan, I will make it. Jonathan, I will make it. Jonathan, I will make it. We are pulling down a new King James. It's pulling. It's knocking down. Before you knock down the strongholds, you can do nothing. Born is cut sit kanja. Pili ham. This brother in Pili Akube. Now umntwana uqhubeka. Kulula. Afika uNkulunkulu ngezwi. Athi buka. uNkulunkulu amqulu umntwana. Bamphethe imicrophone ngishoma lapha ngiyamqulu. Amqulu umntwana. Ambeke phansi phambi kwakho. Come. Enkathi uthi ufuna ukuya kuyena qhamuka imessage. Uzothini sebehlule usohlule? Uzokuhlekwa abantu lokuba ihaba lakho. Wena uzoba ihlaya ledolobha. Wenza. God bless you. Oh, ufuna umqulu umntwana. Hayi mntwana. That is what is happening. Strongholds. Isitha sikhanda inqaba. Yabama khuluma ngama fortified cities. Indawo lezithiwa ibiyelwe ngendlela yokuthi akungeni umuntu kuze. Usathana ke akayi kuma cities to fortify them. He fortify your mind. Akhande inqaba engqondweni yakho. Akwenze into namandla okuyenza. Akwenze ucabange ukuthi ngekwazi ukwenza. Hey, ngiyawathanda ama games, ngiyakhumbula ukuthi ngangayishare lento. Ngiyawathanda ama games. When I'm relaxed, I will look at the sports. Manginama Olympics, kusenesikhathi kahle ngangiwabuka eqala zakuphela. Manje ke sengibuka cash up. Listen, manginama Olympics, I was looking different games there. Kwakunontombazanyana, kunamantombazanyana lawa angathi ubizwa ngale yanto. Laba abathi qwa, abathi tu bese qwi as a spinner. Abuya mase maso. Hey, kukhona abasebe computer sebuya kuyifine ethiwa yini? Ama gymnastics. Gymnastics, okay. Listen, lokho la. Tu. Kusabeya kwi competition, there were 4 or 5, I know. Yeah, I know. That was not normal. Tu. Khona waspina. Ngaza ngathi hayi, akulona ihamba le TV. Aspine. Kuba sangathi sekuyipeni kanje. Abuya uthi bese emaso. Yes, the Holy Spirit said to me, can you see? Nothing is impossible. What ayikho into umuntu angekayenze. Kathi mina, come on. What, look at these people. Laba bantu into oqala nje. Into abayiwinile. Wena yabona lento ezokwenza ungakwazi ukuyenza lento. Eyoqala nje ukuthi i-message ethi ngokwazi ukuyenza lento. Bona before benze lento abaqala bawina le message ekwehlula wona manje. Asikafika emzimbeni nasekujimeni. Sisaqalele ekuthenini uhlulwe yilento ongakayiqali. Akazohlangana nento uyibutha, hawu mina ngeke ngiloki. Usuqedileke. Vele usuqedile lapha. Ngoba once your mind can say I cannot make it, kurekhodwa in the spirit ukuthi mkhipheni lokulayini. Ayataphatha kata. Kushethe phatham. Kodwa once you can register yourself. Namhlanje athi ilanga le registration. Once mode I can make it, uyifaka ku database, uyifaka ku register yabantu abazobonakala sebenalo yonto. Somebody say I can make it.
database yabantu in future nangomunye ozoyenza lento kuthiwa usho ngani usaqalile ukuthi uthi ingqondo yakhe positive uthi lento nayo. What is faith? Faith is the substance of things hoped for. Okay, uqinisekiseka ngezinto ezethenjwayo. Ithemba into ethi noma lento ungakayiphathi kodwa noma kanjani ithule. Ithemba lithi akudingi ukuthi ngizwe isi-tangible esandleni sami, ngithe ngiyibuka ngabona ukuthi le eyami futhi ngizoyiphatha. There is hope. Manje ukuqinisekisa ngezinto ezithenjwayo masithi iBhayibheli kuyiqiniso ngezinto ezingabonwa. So a person often simsebenze so very strong mind. Funda incwadi yabaseKorinte, same book, second book of Corinthians, chapter 4 this time. Ungifundela uverses number 4. Konke engibone lapha. Verse 4. Okukubona abangakholwa uNkulunkulu walelizwe uphuphuthekisile ingqondo yabo ukuze kungasi kubo ukukhanya kwevangeli lenkazimulo kaKristu ongumfanekiso kaNkulunkulu. Whose mind that God, small letter, that God, small letter, of this age has blinded, who do not believe, lest the light of the gospel of the glory of Christ. Ngicela ungifakela i-amplified version. Bengithanda i-classic mawukhona mayinayo i-AMPC. Okay, ngicela sifunda la. Among them the god of this world kwasekuthiwa bracket Satan. Makhulunywa ngoNkulunkulu walelizwe lapha uno small letter ngawukhohlwa. Satan. Somebody say amen. God of this world. Akwengichaze bazalwane. Umethi uNkulunkulu Sathane is the god of this world. Loya world okhunywa lapha kushiwo bonke abantu abahamba ngenyama. Uyabona makuthusa ezweni kushiwo abantu ababanjwe inkanuko zenyama. Ababanjwa ama lust nama systems of the world. Yeah, abantu abayizwe makuthiwa uyizwe akushiwo ukuthi uyiKorea uyiJapan no uyiSouth Africa, kushiwo ukuthi you are being controlled by the systems of this world. Thuwa ke yilabo ke uSathane ke aphuphuthekisa ingqondo zabo, akasho iSouth Africa, akasho igeography, usho the systems. It blinded the mind of the unbelieving to prevent them from seeing. Now you hear. Blinded the minds. Blinded the minds of the unbelieving to prevent them from seeing the illuminating light of the gospel. To ukubavimbela ukube babone ukubenyebenye nokhanya kwekhanya kwevangeli noma inkazimulo yevangeli. Listen, blinded the minds. USathane itarget yakhe yokuqala noma umuntu ufanele akholwe noma umuntu ufanele afike evangelini ingqondo. Yabona manje ngayithumba ngishumayela ngabusedlobile. Njengoba ngikhuluma nje awungizwa. Sengabona ukuthi aha segibele ihashe elibovu. Are you getting my points? Blinded their minds. Blinded their minds. So the first target, uma uSathane ezokhanda inqaba uyikhanda. Awuthi ngikhuluma amazwi
noma egcwele kakhulu ukuthi amazwi awusebenza amasesithandazi. Listen, impumelelo yakhe la, uhlupheka kwakho kula, ukunqoba kwakho kula, uhluleka kwakho kula, ukufa kwakho kula, uphila kwakho kula. Bangakanani abantu abathi ngafa ngoba isystem yakhe inokufa la, kodwa ukhona namhlanje abanje umusa athi hayibo. Blinded the minds of the unbelieving to prevent them from seeing the illuminating light of the gospel of the glory. Somebody say amen. Usathana utargeta the mind. Masikhuluma ngama strongholds. Sikhuluma ngeinqaba lesithiwa siyayinokha down. Asiyinokh it down anywhere. They are. If your mind is free, I'm telling you, you are free indeed. Uma ingqondo yakhe ikhululekile, okwazi ukuthi ukhululekile lapho. Uma ingqondo yakhe ithunjiwe, ngiyakutshela, usho ngaswenka, usho ngamuhle, usho kanjani, usho nga right, usho ngakho, usho makuthunjwa ingqondo uboshiwe nawe. Somebody say amen. Somebody say hallelujah. Asifunde incwadi kaGenesis chapter number 13. Verse number 14. Verse 14. uJehova wathi ku-Abrama, uLothi esehlukene naye, phakamisa manje amehlo akho, ubuke usendaweni lapho umi khona ngasenyakatho, naseningizimu, nasempumalanga, nasentshonalanga. Hey kodwa bazalwane. Yes. Ngokuba izwe lonke olibonayo. Whoa. uJehova ukhuluma noAbraham sebehlukene noLothi. Uthi kuye, ngicela ngilalele bazalwane. Phakamisa manje amehlo akho. Uthi uwaphakamisele ebuyele emuva. Uwaphakamisela manje amehlo akho. The Lord said to Abraham, after Lot has separated from him, lift your eyes now and look from the place where you are, northward, southward, eastward, and westward. Shuthi mana la ungasuki la indawo noma ikuyona. Kodwa bathandekayo. Hey, namhlanje uNkulunkulu akasilekelele. Phakamisa amehlo akho la umkhona. Uthi buka ngapha. Phenduka ubuke ngapha. Uphenduke ubuke ngapha. Uphenduke ubuke ngapha. Shuthi amagumbi awu4. Wayisethi kuye lonke izwe amehlo akho, terms and conditions, alibonayo ngiyakunika lo kathande elo soto mondo tipoto uthi lonke alikho leli soto lonke izwe amehlo akho. I am mina ngiready ngesandla ukuba ngikunika lento ebona uwe. Wena uzobona mina ngizokunika. So wena uzoyilimita. Wena uzoyilimita. Mawubuka this side and this side, uyokunika njengokubona kwakho. Kodwa mina benithi buka amaxaza angisinqa zonke. Buka ngapha, ubuke ngapha. Wayisethi lawa amehlo akho abona khona, izwe lelo ngiyokunika lo.
ukuthi ngezinye indlela uNkulunkulu esimkhonzayo mamhlonga uNkulunkulu osinika njengokubona kwethu. Uma singaboni lutho uNkulunkulu uyahluleka ukuthi uyosinika ini. May the Lord open your eyes. I say may the good God open your eyes to see. Then the Bible says, God of this world blinded their minds. uSathane ufuna uhamba ungaboni lutho. Kodwa ube umzalwane olandelwa ipromise yokuthi kulonyaka nje obuqala lokho amehla akhaya ukubona ngokunika khona. Avele ahamba yokhanda inqaba. Yokuthi njengoba sivula unyaka nje, njengoba siqala isizini entsha, wena kodwa uboni lutho. Fasting and prayer umsebenzi wakho ukuzodiliza inqaba. Ukuze sikwazi ukubona ngapha, sibone ngapha, sibone ngapha, sibone ngapha, silidliswe. For all the land which you see, you see, I give to you and your descendants. Into ebuhlungu ileyo. Ukuthi kuyosafarisha abanye abantu uma umuntu ongaboni lutho. Once is enemy, ngiyabonga moya. Once the enemy ikhanda inqaba in your mind, ivalela wena neligas. Idla izinto uNkulunkulu akunikeza zona zibe ngama benefits ngisho enzalweni yakho. Fanele masilwa sidilize inqaba kakhulukazi. Never forget ukuyisa inqaba ezakhelwa la in your mind. Your breakthrough is here. Your breakthrough is here. Your healing is here. Your blessings are here. Yonke into uNkulunkulu akuprovide ngayo ikhona, and God is ready. The problem, you are blind. Thotha ubone. Ubone inhlobo nje ekholwa elisonta hayi. Into ongaboni. Kuya into enkulu kuye enkonzweni nokubuyela uye ekhaya. Kodwa mawubuzwa manje, what do you see? Into oqala etargetwa isitha, it's your mind. Oh, othi ngikhiphele a statement. I think it's one of the biggest statement. Ngosibhala. Listen. Amehlo ayabuka. Ingqondo iyabona. Izwe? Amehlo ayabuka, ingqondo iyabona. Kungenzeka ubuke kodwa ungaboni. Ukuthi umuntu ubheke ngakuyo lodwa ukuthi uyabona. Ngenze example, ngiyakhumbula I always preach about this. Mangikhuluma lento umoya ngidla uhlale ngikhumbuza. Sengiyabona lento yayi significant. Sibamba iqueue sikwenye inkonzo, sasiqeda inkonzo sekuyadliwa ke. Sibamba ulayini ke. Siyadla online bawu2. Ingakho ngicela ngingaphathe kabi mase sibamba no line. Nje nathi sivele online. Siqeda inkonzo ke enkulu, big conference sibamba uline. Online ongala khona ngada. Sibamba uline soba siyasondela. Kuyaphakwa ke. Then ke ngibhizi ku content ngicabangayo so deep. Ngibheke ngakomunye ubaba. So amehlo ngovula ukuthi usiyangibingelela baba. Whereas for this so nithule sontweni yathi, that's the problem of the church. Ungazuthembe mase siphethe amabhayibheli kahle ngocathi siyabona kanti hayi siyabuka nje kuphela. Hello.
Hallo. Mfundisi. Ngekosi. Kwaze kwabona oseceleni kwakho ukuthi angiboni. Uthi yami wangithinta so. Futhi indlela engithiwa ngayo imangilenda. Ngale ngekho. Yesus. Usethi awunanga ubaba ubani yamusho ngesibongo uyakubingelela. Kukhula yebaba njani? Njalo lalela ke statement angase ngiyaxolisa baba yazi ngiyacaba. Ngathi baba ngiyaxolisa ngiyacaba. Kusho uma ucabanga uyathutha. Uhambe uye la uyolenda la ucabangela khona. Futhi uma ucabanga uyathutha. Uzoqhathaka la ucabanga khona. Wakhe khona, uhlale khona. Noma uhlale nabantu la udoda ukho la, ula ucabanga khona. Uyathandazana namhlanje. May the good God awisinqaba in your mind. So that uzobona impumelelo yakho. Uzobona unqoba kwakho. Ukhulumisa komuntu ngoba uyakwazi ukuhlala endlini enethayo kodwa ungayiboni. Ubona imansion enama tiles ene ceiling board omuhle kodwa usendlini enethayo ungayiboni. Kodwa futhi uyakwazi ukuhlala endlini enhle enama tiles kodwa uthothi uyanetha la. Khona umuntu othehleli kanje athi I know where I'm going. Athi ngiyabona la ngiyakhona. Ungaze undermine ngoba umfice kodwa nithule yazi. Wena ungaconclude uma umfica esesimeni kanti yazi akaboni la ubona la yakhona. Ngoba enye into elimaza ibandla kakhulu ukuthi sitha sikhande inqaba. uSamson mayisembambile amaFilisti kodwa lekhe esontweni lesi. uSamson mayisembambile amaFilisti. Into engihlupha amaFilisti ukuthi azwile ukuthi amandla akhe aseyinweleni kodwa ayiyeke inwele. Vele sayigundiwe kodwa noma eyihluma kuthiwa gadanini no. Kwathiwa hey anything can happen. Uma kusenamehlo lithi iBhayibheli amkhipha amehlo. The vision. Ayisemfaka. Asethi sidansela ke Samson amkhipha amehlo. It's dangerous. Umisitha siyeka yonke into yakho. Ube umzalwane osontayo khonze Holy City sivele senze nje siyeka zonke izinto kuwena sikhipha amehlo. Suke ungaboni. Noma uNkulunkulu emphambi kwakho noma ibreakthrough yakho sifikile awuboni. Then what is next? The enemy will say dance before me. Obvious, will dance because there is no eyes. That's a Satan. Devil would say to you, dance. You will dance. May the good God deliver the church here. Last verse, then we pray. Ncwadi kaNumeri. Leli ngiyacabanga ukuthi correct oba alikho note. Numbers 13. I want to believe it's verse number 33, the last verse of that chapter. Fana besikhombisa izingwevu la iBhayibheli. Kunjalo. Mana yilo. Besikhombisa izingwevu. Funda wena ngane ngesizulu. Verse 33. Verse ngehla 32. Ngeke ihlaba unqhaba. Yes come. Base belandisa abantwana bakwaIsrayeli umbiko omubi ngezwe. Somebody say a bad report. Khulumani sona ngithanda a bad report. Yes come. Ababelihlolile bathi
Izwe esilidabulile ukulihlola liyizwe elidla abakhileyo kulo. Bonke abantu esababona kulo bangabantu abajaheleyo. Sabona khona iziqhwaga, amadodana kaAnaki avela eziqhwageni. Emehlweni ethu saba njengezintethe, saba njalo nasemehlweni abo. All right. Mana, ngoba fanele sithandaze. Sizama ukudila nama strongholds engqondo. Nangu uNkulunkulu la utshela abantwana bakaIsrael ukuthi abaphume bayodla izwe elingelabo. Uthi izwe ngelinikile lona. Shona intana izwe ngelinikile lona. Sesiyathandazana. I-system la isithi ke mase besondela ezweni laseKenani. It was a system ebivele isetshenziswa yibo bonke abantu abaprofessional abayodlizwa. Noma isithembiso bezizwile ukuthi izwe labo kodwa bekufanele ukuthi babe responsible labo. Lithi iBhayibheli bathumela uMoses wathumela inhloli ukube ziyolihlola izwe ukuthi izwe liyizwe elinjani. Einhlolini ke wakhipha abantu abawu12. Loya 12 akodwa kusiyami Jesu. Loya 12 ubu representa ama tribes noma ke izizwe ezu12 zikaIsrael. Ayike into ebuhlungu. Njengoba uthi esizweni sakho urepresent umuntu ongenawo amehlo okubona. How I wish I have leaders. 12 baphuma bonke. Phakathi kwalabo bantu abawu12 there is this man ebi successor kaMoses, uJoshua noCaleb. Baphuma bayohlola izwe. We know the story. Bafika in the very same land. Bonke akekho aya kwelinye izwe lifana endaweni efanayo. Lithi iBhayibheli mabefika khona bahlola. uCaleb noJoshua babengenawo umoya obebe ngawubamba, bebuka ubuhle bezwe. Whoa, what a let. Kanti uNkulunkulu wethu nje bayede Nkosi. About 10 babuka ama-giants. So baletha a bad report. Enye izinto abayisho ebuhlungu. Bathi izwe lidla abantu abakhe kulona. Devours its inhabitants. Kusumuhla lapha nje una 20 awufiki 30. Umbuzo uthi understand lebhalo lapha. Suthi izwe nje elingenasibusiso. Lidla abahlali balo. Wahlala lana nje into yakhe yaphela. Nansi into eyikhiya. Two things ofanele sibabuze yona la. Ngoba mawungaboni yakutshela. One, laba abantu enibabonene abasaba basurvive kanjani pho bona? Number 2, niphinde nakhe izithelo zendawo. Lithi iBhayibheli bakha ihlukuze lodwa. Hey lapha nabafowethu kwakunema grapes anzima la. Bakha ihlukuze lodwa lama grapes. Mase ithi iBhayibheli balifaka ogodweni. Amadoda phela amadoda bengakhetha ingane lapha, bekhetha ama giants, abantu abanga can fight. Amadoda ahambe bambisene. Indoda enyabeka ngala siyabona ama grapes angakanani lapha. Ahambe bambisene isikhanti sama grapes the way ayisinda ngayo kusho ukuthi izwe lifertile. Namhlanje sothandazana. Ngicela ube ready ukubiza igama lika Jesu. Yawo kunyukiyeke ngaphandle mase. Cela uintertain lento engisho. Yeka yonke lento. Intertain lento engisho. Lethi iBhayibheli la sifunda khona. Sifunda ngesikhathi sekulethwa ireport. Babuya uMoses uhlile eselida. Guys, senibuyile. Take into oqala nje abaqala kwaqala laba be negative report. Bathi befika nje bebhuthu. Moses
bhuti. Onenyembe seduze wasevale sekhaya. Hlungu sibone la. But ithini into? But number 1, izwe esilibonile idla abanikazi bayo. That land is dangerous. Proof. Why said anyinto sibona ama giants lapha. No. Amadodana ama-Anakhi bawazi nangamagama. Amadodana ama-Anakhi nawu ukukhiyela kuleli verse nawu ukhiye. Uthi sathi simi siqala nawo sayibona sizintethe. Senze njani? Sayenze njani? Sazi. Khulumani, senze njani? Sazi. Uyazobulawa yini lento oyibona iyona? Awusubulawa madoda. Awakho awazakhipha umkhonto amasikaze bayibuka bona. Akaze babambane nawo, akazabelwe nawo, akazahone, akazakhiphe ngisho umkhonto, kodwa bathi bewabona bayibuka. Inkululeko yakhe ikhona, fanele uyinqabe la. Your freedom is now. Your healing is now. Your breakthrough is now. But God Almighty must help you. He must knock down the strongholds. We are praying. Utisazibona, and we were like grasshoppers. No man, grass shoppers. Sorry, we were like grass shoppers in our own sight. So I know I can message in the Bible. And so we were in their sight. Funda ngesizulu lapho uzokuzona abantu abadala. Leyo sentence sezansi sasinjenge saba njengezintethe, saba njalo nasemehlweni abo. Saba njengezintethe, alisho emehlweni ethu. Alisho thini? Emehlweni ethu. Bengifuna lokho kheli uyangiyazi ikhonto yeqala. Wo, kuphi? Ananithuleke namhlanje. Kuphi? Saba njani? Saba zengezintethe emehlweni ethu kwaqala kwawethu. Zwana ukuthi lo mthelelo uyibona sinjalo kwasekwenzakalana. Yebo. Saba njalo nasemehlweni abo. Uma siyibona sizintethe emehlweni ethu, loyo nto yenza ukuthi nezitha zethu zisibone ngendlela esiyibona ngayo. Usathana usenkingeni namhlanje. Ngiyaphinda ngithi usathana usenkingeni namhlanje. Singene siyibona sisehluleki. Kusho ukuthi iBhayibheli lithi indlela oyibona ngayo yile ndlela usathane akubona ngayo. Njengoba sizothandaza namhlanje sizoshintsha indlela esiyibona ngayo. Kusho ukuthi nosathane naye uzosibona ngendlela esiyibona ngayo. Namhlanje ngibona ngoba lo Satan uzobona umuntu. Namhlanje ngibona ngiphila nesifo sizobona ophilayo. Namhlanje ngibona ngisebenza no Satan uzobona. Sizodini sinqaba ngoba manje ubanjwana mawuthethe uphethe ngqondweni. Uma uSathane attacker, he will attack your mind. Nenyama zihlalele. Sayibona. Sizintethe. Sase siba njalo emehlweni akho. Lalelani bafuna sise positive side. Kusho ukuthi lento esiyibona siyiyo nesitha sisibona siyiyo. Kusho ukuthi efana siyilungise thina indlela esiyibona siyiyo.
You become what you see. The stronghold is here. Can you imagine yourself living a different life? Khona lethuwa imagination noma visualizing. Mau visualizer is when you see yourself kwenye form engeyona. Uzofaka umkhanga. But I see myself there. Once your mind is full of your past, uma ingqondo yakho igcwele ukwehluluka kwakho kayizona, uSathane uzokubona ngakho. Fanang lo ohlulwa ukukholwa nami. Nje siyawuqala nje lo nyaka kunesona esingihlulayo. Kunempilo engihlulayo. Nalo nyaka mawuphinda futhi ubona loyo nto. Isitha sikubona ngendlela oyibuka ngayo. Your freedom is not in a certain country. You may change the country and go to Europe for your freedom. But your freedom is in your mind. Ngisho ngathatha uyobekwa kuphi uma ingqondo ingekho delivered. Tonight I want us to pray for our mind. Unfortunately, asenze lo mthandazo baba wethu ngicela usize ingqondo yakho. Fanele sidilize ama strongholds. If I have time, I will be preaching this for 2 months. Ngikhuluma into efanayo in one person. Ngoba si update system. Ngolalela, lento ifakwa iprogram uSathane. Yabona into imiprogramiwe. Kunezinto fanele si disconnect, sibhoncule, sikhiphe. Umuntu ukwazi ukukholwa amanga noma iqiniso selikhona athi. Lalela kulungile kumuntu ongakholwa, kubuhlungu nomsusindisi. Uthothi ubamba iqueue yezehluleki because ingqondo ayikho delivered. Uthandazela the freedom of mind. uNkulunkulu engasilekelela amadimoni noSathane badilizwe engqondweni. Fanele uNkulunkulu asenze sithuthe ukuba yibandla elikhuluma into engeke liyenze. Ngenze example I'm praying because ngenza ama examples amaningi mangifuna to capture your mind to the message. Ngenza example one day with one man yathatha iwheelbarrow. Shothi singathatha ukuthi kwabe something like a magic. Ya thatha ibhale yafaka 50 kg about 2 bempuphu strong one yabagquba ehamba phezulu kwebhande nje encane elingaka nayihamba so ngaphansi kilometers down kune bridge edlulile yahamba nalento yawela so yaze yafika ngaphesheya abantu beyi-audience like this one bayishayela izandla yaphinda yagquba the very same wheelbarrow yabuya ngaphesheya bashaya izandla yakwenza before their eyes more than 10 times. Bani show ukuthi hayi lo muntu uyayenza. Abanye bayadinisa bethi hawu sebetshela abanye ethi sahamba dakhuleka. Bathi abanye hayi bawudawa saqaba bethi angeke khuleka. Bashisho ukuthi sebembonile ukuthi showcase uyobuya. One of the things that he did wathatha unkosikazi wakhe wathatha nemntwana wakhe wamfaka ebhaleni wamgquba. Waya ngaphesheya wabuya wakwenza more than 10 times. Bathanda hawe mayingane. Baza ba relax esekwenza more than 10 times. Babona ukuthi lento uyayenza showcase. Wait demonstrate lento ukuthi is safe ngiyayenza no mistake. And utshela abantu ngineminyaka more than 20 years doing one and the same thing. Akaze ngiyiwe. But I'm like, okay. Wow. Bamangala umama wamangala umntana omncane. Why said ngicela ukubuza ukhona yini la ezowela nengane West 10 ukhona yini la okholwayo ukuthi mina ngingawela ngele ngibuye ngibuye basho bonke. That is the problem of the church.
bonke bathi yeah, wathi ngiyakholwa, wathi yebo, ngingawena nalaba ngiyaleke, bathi yeah, kwangekho noyedwa ophilayo, even a single one. Bonke basho ngomlomo kanti abekho delivered. Wawela lo baba, wabuya bamshayile baphinde sebehlohlana, awuphinde wawela, waphinde wabuya nengane nomama, wawela waphinde wabuya, wabeka ibhala eceleni, wayesethi okay. That is where ungacabanga uma usho ngomlomo you are free. If your mind is not free, it's a problem. Why said okay, thank you. Ukhona nokholwayo ukuthi ngawela ngiye ngaphesheya esebuza ke manje engasafakile ebeka ibhala lonto bathi yebo wathi ngicela oyi1 from the audience azogibela ebhaleni ngifuna ukuquba yena ngenze lento esengiyenze for 20 years. The first thing amehlo ahamba aya phansi emotweni ehambayo. May the good God deliver your mind. May the good God deliver the church. May the good God deliver the church. This is so painful that Jesus demonstrated the life of the world so many times. Just impilo yesu we demonstrated so many times. I can heal, you can heal, I can deliver. Namanje Jesu uyabuza ukhona nokholwayo kini ukuthi impilo yakhe ingashintsha. Ukhona nokholwayo kini ukuthi ishosha ingasuku. Ukhona nokholwayo kini ukuthi abafile bangavuka. Sithi siyakholwa bese sithandazana nangofile. Mayisengavuki. Deliver us, Lord. Urabashika. Can you download what you ungawazi ukudownloada into ohlala uyisho njalo into practicality, but the state of your mind, you fast and pray, you read the word of God and experience mzalwane. You've got 5 years, 3 years in Christ, 10 years, 5 years, 15 years in Christ. Every time out to 30 steps of call, the enemy will remind you of a bridge. Athi usathana uzothini maliphapalaza leli band, uzothini maliphapalaza leli band, leli bhala liwa umbuzo hayi man ekade hamba ka 50 lomuntu nimbonile. He's a showcase man, not just as imkhonza abantwana bami. He's a showcase man. He raised the dead, he heals, he saves souls. Somebody say hallelujah. Uyasindisa, uyaphilisa, uyanqoba, uyayishintsha impilo yomuntu. But we doubt him. The problem is with the mind. Lesi sifo asikho emzimbeni wakho. Ngiyaphinda ngithi lesi sifo asikho emzimbeni wakho. Ngithi lesi sifo asikho emzimbeni wakho. Ngithi lesi sifo asikho emzimbeni wakho. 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 Once wayikholwa amen. Waphinde nengqondo. Funa sonke sithandaze wonke umuntu aphathe isando sesu. Those who watch me on live streaming, I want us to pray with you. Ngiyeza ukuthi umoya ngcono khona abantu khona abantu abakhululayo namhlanje. Awangitshela bafundi amaclass ethu awafani ekholweni. Kukhona abantu abakholwa abayibamba imessage. Yabo nje ngishumana ngiyezwa ukuthi kukhona abantu abangena ngokuphelele kulento engiyishoyo. Bayabona, bayabuka, bayakholwa. And izinto izobenzakala. So buya ne report engafani from the same land. Abanye bethi sibona ama giant.
hayi madoda isikhathi ngoba bese ngasekho sobona kusasa oCaleb mase bereporter bathi ayisuka ningawasaba amadoda nama-anak laba abantu bayisinkwa uthi they are like bread uthi laba inkosi bapreparile they are like bread sizomadla bengaphekwanga ngoba somebody say hallelujah i-mindset uNkulunkulu akabelieve your mindset into zakho ikhona but the challenge is your mind. Asifuna umlomo sithandaze sonke.